Khona sebedlile uJesu wathi kuSimoni Petro, Simoni kaJona uyangithanda kunalaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simoni kaJona uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simoni kaJona uyangithanda na? UPetru wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke, wena uyazi ukuthi ngiyakuthanda. UJesu wathi kuye, yipha izimvu zami. John 21, verse 15, 16, and 17. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said. You know that I love you. Jesus said, feed my lambs. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. The third time he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because Jesus asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, feed my sheep. Yes, asizindlene ngalamazwi mayilana nenhliziyo zethu uma sezithungelwe kuJesu ukuthi siba njani ngabanye abantu. Oqala kukhulunywa la alohlobo lwezimvu, age yezimvu. Okoqala kukhulunywa ngelembu, amawundlu. Jesu ubuza lo mbuzo ukuthi Simon, lamawundlu lawa uyawathanda na? Le Children's Church, lo mzalwane ofika izolo, ongakakwazi ukuhlukanisa kahle into zikaNkulunkulu, uyamthanda na? Uyakhona ukumbekezelela na? Azafinyelele la sekekhulile, since asaphuza ubisi. Uyakwazi ukumbekezelela ukuthi azafinyelele la sekadla ukudla okuqinile. Uyamthanda na? Uyangithanda na? Amazwi lawa aphuma encwadini kaJohn, ongomunye wabafundi bakaJesu, ozibala njalo eyithola esesifubeni sikaJesu. Meaning wangathi wazi kakhulu imfihlo zikaJesu. Angikhulumi ngemfihlo zemikhuba, sho imfihlo nje. Umazi ngcono uJesu. Umazi ethukuthele, umazi ejabulile. Umuntu na uhlala naye isikhathi eside, umazi ngcono ukudlula abanye. But itrap yomuntu onjalo kumele always ahlala zigadile, angawi. Awiswa ukuthi sekashaya abanye ukuthi uyakwazi. Ngoba nakuba njalo at the same time kudala ubutha. Simon kaJona uyangithanda na? Baceda ukudla. That is why abantu abasebenzisa abantu for betrayal babheka ukuthi ulamba kuphi. Badile kule area le ulamba kiyo, bakufide lokho okusuthisa umphefumulo wakho. Then nabaceda bese bakuyuza against whoever abafuna ukumdestroy.
That is why umloba amaHebheru alwa athi ukwenza kwenu kakhulu ungabi mani ukwenza kokuthanda imali kakhulu. Kwangathi uthi imali iyenye yamabait isithe sibamba abantu. Phandle sikubonile emabandleni, bonile kufamily yakho. Abanye uyabazi abantu obaye wabasiza ku-life. So baphakamisile, hayi ngoba bofuna ukubhadala in return. But wathuswa ukuthi hawo inhliziyo zabo sezijikele wena manje. Ukuthi imali kuthiwa iveza inhliziyo. Simon kaJona uyangithanda na. Uthini uJesu? Uthi in my absentia lezimvu lezi uzozitreata kahle na noma ngengekho. Kungaba buhlungu ukuthi ulanda umntwana ecrash or umlande esikoleni. Nakaceda ugibela imoto or umlandeni hamba ngezinyawo. Endleleni sekaxoxela ukuthi bami ill-treat njani. Kuwe okuvela kuqala usola uthando lwaleyo institution kuthi kanti basebenza njani. Ngoba benza ukuthi kusasa na ungekho bangakhululeki. Ungakhululeki. Ngoba wazi ukuthi bayomncinza kuphi. Siyambonga uNkulunkulu ngama-crash akhona manje ukuthi ba professional bafundile ukuthi abantwana baphathwa njani. Siyabaxolela abakudala bebangafinyelelanga ezingeni lokufunda. But basikhulisa nathi. Simon kaJona uyangithanda na. Uyebo Nkosi uyazi, you know. Igama elithi you know nasilanda le ku-Old Testament. Lisho ukuthi ngendlela ungazi ngayo lelanga ngidibana nawe kwaba khona okuzalekayo. Nakhumbula? Anikhumbula? Okay. U-Abraham wamazi uSarai. Kwaba nobani? Isaac. Niyakuthola? Li-intimate. Njengoba wena umazi uJesu, kwaba khona izinto ezizalekayo. Esizibona kuGalatians. Esizibiza ukuthi izithelo zikamoya. Wena ukubekezela bonganakho. But wathi na uthandana noJesu. Angisho umuntu na umthanda uyenza intando yakhe. Yabona umuntu na ufuna ukumlaya yenza lento angayifuni. Then kuyacaca ukuthi nizwa amakhasi. Simon kaJona uyangithanda na. Ngiyakushiya nebandla for 3 months. Ngizothola inamba yabazalwane edekile noma ngizothola inciphile. Konke ama departments. Abadle kitchen ngizobathola inamba yabo ikhuphukile na. Noba izoba inciphile. Na inciphile incishiswe yini? Ngoba uthe uyangithanda. Na ikhuphukile ikhuphukiswa ukuthi ushowile uthando kulabantu. And walishow wangazenzisi. Awukhulumelanga umuntu ngokudla. Awuhlebanga namuntu phambi komunye umuntu. Wenzile nje show izandla zakho ziqine. Njengoba uthi uyangithanda nangithi yalusa lamawundlu ami. Sengiyakubuza futhi okwesibili. Ngithi mina Simon uyangithanda na? Yalusa-ke manje izimvu zami. Asenze le order kahle.
Feed my lamb. Take care of my sheep. Feed my sheep. Feed my lamb. Take care of my sheep. Bese, feed my sheep. Nika lezimvu, lezimvana. Ukudla okufanele. Do you know na ukhulile enkosini kunezinto ongazikhulumi phambi kwabantu abafikayo enkosini? Ngoba wazikhuluma so yabahama ubanika ukudla ungasi-right. Abantu abafikayo enkosini bakhonjwa ukufudumala kwevangeli. Bakhonjwa uthando lukaNkulunkulu. Bakhonjwa ukunaka kukaNkulunkulu. Abantu abafikayo enkosini uzobe uba-destroyer na ubatshela ukuthi wena uzwani nobani. Uzobe ubalimaza ngoba beze bajabula baphaphela phezulu. Beze kuNkulunkulu oluthando. Sebayamangala wena ukhuluma ngenzondo. Bayafika labantu. Feed my sheep. Le sheep oyifeedayo bayakhula labantu. Bazoba izimvu eziqinile. Ngamanye amagama nase bayizimvu eziqinile soya ku stage sesibili ngabo. Take care of my sheep. Nakelela izimvu zami. Take care of my isitulo ohlezi kiso. Say 2 weeks uyabona ngathi uzibana akekho. And uyamazi. Mfonele mbuze ukuthi ukuphi. Hlezi uyagula sazi. Take care. Asiye ngiyaceda. Take care lo usho ukuthi lezimvu lezi uzikhulise ngendlela yokuthi lamawundlu nawakhula kungabi ne-division phakathi kwalamawundlu nalezimvu ezindala. Amawundlu izimvu mhlambi wonke babe semoyeni munye. Ungaphambanisi uthatha ukudla kwamalembu ukunikeza izimvu. Thathe kwezimvu amalembu uzowahama. Amadada athanda amanzi but naliseselincane la emanzini livama ukuwela lingasabuyi. Silihama amanzi. Liye ngama intentions amahle ukuthi lomile but libuya lingasekho. Take care. Uthini uJesu? Uthi ngikutrainela ukuthi the more uthanda mina inhliziyo yakho izofa. Wenza izinto mina engizifunayo. And ukuthi angithanda ngizobona ngokwenza izinto engizifunayo. Same applies emakhaya kubazali. Umbona ngani umntwana okuthanda kakhulu na? Umbona ukuthi anivami ukuxabana. Ngoba konke othi akwenza uyakwenza. Lona jikajikelezayo. Umtshela izinto, umtshela kayi-17. Hayi ukuthi akakuthandi, but akakulaleli. And uyakuphazamisa. Sezikhulile lezimvu. Uyibona kanjani indaba kaDavid?
nama-brothers akhe na. Angisho uDavid ukhe waba yilembu, Joseph ukhe waba yilembu. Yini eyenze neyenza ukuthi ama-brothers kaJosepha bathuke kangaka ngamaphupho? Kwangathi bebangalindelanga ukuthi uJoseph angaba umuntu phakathi kwabo. Futhi bebangalindelanga ukuthi uJoseph ngelinye ilanga angavela aba-leader. Okay, bayabona ubaba kuyamthanda, umthungelele garment with different colors. Nayikhumbula indaba ye-garment. Always, okay, ngifaka umthetho, but ukukusiza enjoy insindiso yakho. Nawufunda leya chapter, nawucabanga ngegarment uJoseph ayathungelwa ubabakhe. Ne? Cabanga uthando lukaNkulunkulu ngempilo yakho ngesikhathi asithungela the garment eCalvary ngoJesu. Njengoba sonke simbatha igarment efanayo. Bese usiduduza ngaloko ukuthi wayizwe lisizonda. Izwe lisizonda, why aba brothers kaJoseph bamzonda? Bamzondela le garment. Ubaba avemthungele yona. Amen. Ubaba wenza ama-measurements, wenza the design, wafaka different colors. Njengoba nathi sinjalo. Athi uPaul mbathana uKristu. Athi uPaul nawusozibona unentukuthelo, uzibona sonezinto eziningi, indaba ukuthi le garment enthungelwe yona usayimbathanga kahle. Bathu uKristu wena. Enokuzokusiza ukuthi izwe nalijika, izwe nalingasakuzwisisi, awufili ngenye indlela, you understand ukuthi le garment le engimbathile, le garment yasizondisa, le garment yenza abasihlebe, yenza abasihlebe futhi ngezinto esingeke sayoma istadium sithi le mina ngiyazi. The garment uyimbathile. But qhubeka uyimbathe. Glory to Jesus. Sathungelwe eCalvary. Uyabona musumshini okuthunga na uloku ungena uthi. Ungene hayi niyangizwa. Umshini okuthunga na ungena lamanaliti aloku ehlenja ahlaba phuma. Yenziwa njalo indodana kaNkulunkulu uKristu Jesu eCalvary. Abizana kayibheka athi nomzimba wakhe bawulima, walinywa njengensimu. Glory to Jesus. But konke ukuvuma kwakhe ukuthi athungwe ngalendlela bekwenzelwa thina. Ukuthi sisemhlabeni kwazeke ukuthi bakhona abagcoke ngendlela ehlukile. Bathenga izitolo ezifana nezabanye, bangena endaweni ezifana nezabanye, badrive imoto ezifana nezabanye, but abagcokanga ngokufana. Ingakho izwe ngasikhathi na umzalwane naso qhezuka endleleni zikaNkulunkulu liyakubuza izwe lithi kanti nabazalwane benza njina. Izwe lisho ukuthi musibona ngakubona ugcoke kanje, manje waye ungakhulumisha ngabantu abagcoka kanje. Glory to Jesus. Mbathu Christ. Any suffering, any disappointment odlula kiyo, the enemy funa ukhumule the garment. Ngavumi. Ayikhumule ingubo yakho. Ngavumi. Imbathe usemncwabeni wesihlobo sakho. Imbathe usemncwabeni umuntu omthandayo. Thi baba ngilimele mara angikhumuli le ngubo. Ngiyambatha uKristu. Ndaba bayangizwa abashumelayo, bayangizwa abasherayo, bayangizwa abavangelayo. Imbathe isimo ungavumi ngokwenyama ukuthi ungama ujabulile. But for the sake of the gospel. Come on bazalwane, asibizelwa ukuthi siyolishumayela nakumnandi kuphela. Sibizelwe ukuthi siyolishumayela in season and out of season.
Ukuthi mina ngisi-right akusho ukuthi khona abanye abantu kumele balambe. Kumele ngibanike lesinkwa esivangeli. Ukuze kupheleni kosuku nami ngizohlabelela ngithi kuyobongwa namaqhawe. Iwapha amaqhawe na? Ilaba esababona bahamba lapha estradini bafaka amajazi kwangathi hey bafudumele man kanti ngaphakathi bayazwa amakhaza amangalisayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bebathina abafo baka David bese bakhule enough na kuthi la ekhaya kuzokhethwa umuntu besingamlindela. Kukhethwa umuntu olandwele ehlane. Kukhethwa umuntu thina singamboni ayiphathe FM. Siyazwa la mara siwala. Into eyenza ukuthi simazi ukuthi wala mara siwala sibona ngebehavior kababa towards yena. Ubaba sangamthande lo muntu lo. Nathi we join forces. Imagine lokho ukuthi nabo abafana baka Jesse bamile bazogcotshwa. Bazile bonke ba ready. Hayi bazalwane. Bazile bonke banjani? Bebazi musi. Bebazi ukuthi kunomprofeti ozayo. But khona ongatshelwanga. Bathola ithuba lokuyoshawa. Bathola ithuba lokugcoka babopha amabhuthayi. Bathola ithuba lokuyoshave. Walandwa loya. Mhlawumbe ugcina ekseni lapha emfuleni athi asula ubuso. Mariyomiswa phambi komprofeti. Kwangathi uNkulunkulu uthi ngikuthanda ungagezanga. Mina ngizozigezela wena. Sesasinjalo esindisweni. I don't know the embarrassment. Ayizwe uDavid nakangena ekhaya kibo. Athola ama-brothers wakhe ashaya. Uye kuphela onokuzimvu. Aba right financially banuka ama-Aramis. Hallelujah. Manje nakafika kuyabathola akazi ukuthi test yena uyiphasa sesele. Waphasa itest angakaboni inkosi. Jese baphelela abafana bakho na. Ngoba labo sekutholakele ukuthi not this one. Not this one. Not this one. Asadineka umprofeti athi hayi man uNkulunkulu akapheka ubuso bomuntu. uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Wafika uDavid. Ngazo beka iphethe le nduku le awumelusi leya. Hamba kancane uDavid. Amen. Wathakangena uDavid. Glory to Jesus. Phondo laphakama. Keep your heart clean. Uzombona uNkulunkulu. Keep your heart clean. Uzobona izinto uNkulunkulu azozenzela abantwana bakho. Hayi ungasekho usaphila ubhekile. Keep your heart clean. Uzobona izulu liflex ama-muscles lilwela wena. And lizokulwela wena ungacaphazelwa igazi. Glory to Jesus. Simon kaJohn uyangithanda na. Idliwe inhliziyo kaDavid. Ngendlela edliwe ngayo nangu uDavid uceda ukugqotshwa. Nangu ubuyela futhi ehlane. Akekho othi kuye hayi phela soku upper level. Elevatiwe wena. Uyabuyela ehlane. Uyolindwa ukuzwa ukukhuluma kwenkosi. Yazini into ekhosa idivision emabandleni?
nangatholakala ukuthi kunesipho naso umiswe phambili usebenzise thina sithathe ukuthi uNkulunkulu usebenza njalo kanti uNkulunkulu bekakuveza njengoDavid usazobuyela phansi uyehlala na ungakhula ungathi banomona ngami na ungakhula ungathi uzibani ngishumela ukudlula bona ngezambulo mina kana awazi ukuthi bowuvezwa usazobuyela ehlala kunabantu abavezwayo sisajabulile bathathwe bayehla ubathe uyamplana moyingcola athi next yekela lo muntu man ufuna ukufaka lo muntu yekela lo muntu uzozathi nginomona yekela lo muntu kanti uDavid osabuyela. It's a painful experience but ibizaba matured ngoba the more ubuyela le phansi hamba usefa useve kwangathi uyaqala ukusefa asha amazulu sewakuhlebela ukuthi kukhona into yakho okwesibili ubuyela le phansi Jesus. Amen. Kule session thina sonke asikhaleleni uthando likaNkulunkulu athi umlobi omaRoma chapter 5 verse 5 athi the love of God has been shed broad in our hearts. Uthando likaNkulunkulu lushicilelwe. Wabona masathanda abantu. Wabona sobukela abantu phansi. Wabona sobheka abantu uthi lesi sivalo saliphi ibhodo. Hayi msalwane. Isimpilo yevangeli vuka. Sondela uthandweni likaNkulunkulu. Glory to Jesus. Into ejabulisa uNkulunkulu kakhulu ukwenza lokho akuthandayo. Lokho akuthandayo kwenza ulambile. Kwenza ungenamali. Kwenza uhluphekile. Induduzo enkulu ngenze into ethandwa uNkulunkulu. Amen. Glory to Jesus. Uzwila ayichazeki lento. Nayikhumbula i-teaching ethu yasebusuku inexplicable angazi. Ukhe uvuka ekseni ujabulile ungazi ujabuleleni. Uvuka ujabulile deep esikweleteni. Uvuka ujabulile kubhede emsebenzini. Mara uvuka ujabulile nje. Ngizwile mina izulu. Yo. Nothandweni likaNkulunkulu. uPaul uyashuta hayi. Zikhona izinto ngazibala. Yini okuyongihlukanisa nothando likaNkulunkulu? Hlupheka, ukubandezeka, ukucindezelwa, inkemba. Athi ngisibalezwa, ithini nginibalele zonke. Bese esinhlupha kakhulu ukufa. Sorry. Athi ngishona kufa. Ngeke wangihlukanisa nothando likaNkulunkulu. Ezinye izimpawu singa impress ezikhomba ukuthi uNkulunkulu uyamthanda emva kokushonelwa sikubona uthatha into ibhayi ulibeke emahlombe uthi ngiyomkhonza uNkulunkulu sikhathi sokuzila sidlulile ufuna uJehova wami. Glory to Jesus. Uthando lwami kuwe lohlala lohlezi Angisozenge kuze engikusi ebumnandeni nasebuzimeni impilo yami yobishwe kuwe angenalo valo lokushiwa kuwe obakiyasi uyuhlahluhlisi nami. Awu Nkosi yami, thando lukungaka
asithande singamazi, asithanda asilandelele emhlabeni, aqeda asithanda afuna ukuyoba nathi till eternity. Glory to Jesus. Hallelujah. Angenalo falo lo shewa Gubangiyas uyohlala uhlezi nami umnandeni nasebusweni impilo yami yobichongwe nguwe. Thank you. Siyabonga babo ingcwele sekuseni. Bonga amandla wapha abantwana bakho baphikelele kuloku kukhuleka kuloku kuzila zicashulwa izibopho empilweni zabo, zicashulwa izibopho ebandleni lakho ngegama elihle lenkosi uKristu Jesu. Dila ngeinhliziyo zethu uze sikuthande ngcono, uze sazi ngcono, sikusebenzele ngcono egameni elihle lenkosi uKristu Jesu owaseNazaretha. Amen.